Sefo kaMaskandi akasekho emhlabeni. Kube ngalele pongamukele bule emakhaya kaSimanzonza lapho kuneshela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile neyife ngesikhathi. Bule emakhaya ke isikhathi manga nje ngulethela indaba ngempela engekho mna njengoba ngikwazi ukuthi ngempela owaduma ngengoma ethi Meli wami bazovuma. Abantu abaningi bayamazi ukugxamalaza phuma amajongozo umfoka sogungubele. Sekufika imbiko ngempela siqinisekiso obomndeni ngempela ukuthi akasekho emhlabeni. Ngizokhumbula ukuthi lo mculi behlala oqala wahlala ngano ngoma khona apha emtikini. Kodwa ke wabe sebethutha bokwakha le kaHlabisa. Kodwa ukuthi emehamba ubehambelele egoli lapho khona betoha ngakhona. Ngembiko ngempela ke esizwa ngempela uthi uhambe ngesandla sesibhamu. Mbukele emakhaya ke abantu abasengamkhumbuli nazi ingoma zakhe. Ngicabanga ukuthi usuzomkhumbula manje ngathi umfowabo sogungubela ngalala kahle umoya wakhe uphumule. Somkhumbula ngengoma zakhe ezilokhu sidlala ingoma zakhe. KweSimanzonzo izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje. Ake hlangane futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga. Ngifuna ukungweba. Ngicela ngifuna ukungweba. Lokuthi uyahamba bayabiza belumba nami ngisina kodwa ngeke ngisale lokuthi uyangishiya babizila belumba angeke ngisale lokuthi uyahamba sobuye sibona lokuthi uyahamba sobuye sibona